yahamba yaze yafika kufinal yafika inqoba uma inqoba leya cup ibhala imali engango 6,800,000 yabo shuthi uma esuka lapho yadlula manje isiya kwi-Carling Black Label Cup ke manje izobhekana nale team le evoteliwe yahlanganisela evotelwa yinini abafethu team Black Label yes yeah wakocha umanqoba mnqothi yabo uma sidlalile nelikhujana yashaya iPirates yayinqoba yabhala 2 million so kahle nje Orlando Pirates inama cups awu3 this season yeah so far yeah MTN 8 Carling Black Label knockouts Carling Black Label Cup yeah so lapho ke yangena ngoba iparticipatile kwi-CAF yeah for uqualifyela ama group stages yeah sikaqedi kodwa kulocal ile Nedbank Cup bengibuke ngoba iqale kulonyaka okay Nedbank Cup nayo ine participation fee eyikhokhayo kuma teams so i200,000 per round yeah shuthi njengoba iseyi1 igame edlale iOrlando Pirates kuNedbank suthi ingenile lapha ku last 16 yayithola le fee yakhumbula idlala nani yayidlala nani